Sanibonani wengane zakwethu, uGodole okaNkomgodole umfana, kanti ke udaba niyalwazi. Kunini ngiwufuna umasipala wase-NDZ? Every time ngithola ama-DM, ngithola ama-phone calls, ngitshelwa nje ngomasipala wase-NDZ obolile, onuka phuhlu inkohlakalo, onukiswa ubani ubani uNkosiyezwe Vezi, uNkosiyezwe u-MM. Nginibhale phansi. Ngifuna nazi ukuthi bonke omasipala benu ngiyalwazi udaba, angeke nize ningixake. Ile nto nje ngifuna ukutshela yona, uNkosi yezwe Vezi owubhongoza kulo masipala wase-NDZ, angazi noma ngathi uyisiqhwaga noma ubhongoza noma wenzani, othatha iy'nqumo othathwa wuye zonke iy'nqumo ezamakhansela ezani ezani zonke y'thathwa wuye. Uyayizwa leyo nto leyo? Uyabona nje uSindi ubani, uSindi, uSindi, yebo, uSindi uMajobe, uMajobe lapha kuNkosi yezwe akayilutho, akamazi nokuthi uyisipuni sokudla bana ngazi noma ngoba kuwumuntu wesifazaneni naye, kodwa uMajobe wenza ngamabomu ngoba ngabe kudala ibika lento yikuthi vele nawe ungaphansi kweqembu lamasela okuyi-ANC. So ingakho kunje uVezi lo MM ewubhongoza. Vezi, yeke ukuba ubhongoze emasipala wase-NDZ, iyeke into yokuba ubhongoze kumasipala wase-NDZ, ukulawula yonke into ekumasipala. Wena nje uyisiqhwaga, ulawula yonke into kumasipala wase-NDZ. Ilokho engikutshela khona, fanele ukwazi zizolala ngakuwe namhlanje lezi ndaba, is either you like it or not. Bese kuzoba noJabu, uJabu Mkwena. Jabu Mkwena, okokuqala wena unenkampani lapha e-dumping site, esebenza lapha e-dumping site. Uphinde futhi umasipala waqasha waba umsebenzi, shuthi wena uhole enkampanini, uhole ngoba uqashwe umasipala. Wena Jabu Mkwena unenkinga enkulu lapha kumasipala wase-NDZ, unenkinga enkulu, kodwa umuntu okhoza yonke lento olawulayo wuye ulokhuzana uMajobe, okufanele ngabe ulawula sonke lesimo sase-NDZ, njengoba abantu base-NDZ behlupheka kangaka. Kungawe Majobe uvumela uJabu Mkwena benze yonke into. UJabu Mkwena ke lo umzali kaso, umzala kaSondezi, uSondezi owu-HR. Uyangizwa ngithini? Nginitshela nje, nginitshela yonke into. UJabu umzala kaSondezi, uSondezi use-HR, ese-HR nje uSondezi uxoshwe manje ilokhuzana usupervisor uLuswazi, waxoshwa usupervisor uLuswazi. USondezi use ukhuphula igama lika likaJabu Mkwena ngoba kumzala wakhe, ukuthi wuye okufanele angene kulesikhundla sokuba usupervisor njalo. Lo Jabu ngithe unenkampani esebenza lapha e-dumping site, umsebenzi kamasipala, manje sebefuna ukumenza supervisor. Niyangizwa ngithini lapha e-NDZ? Funa nginitshele nje indaba zenu ulale ngakini. Wena Jabu uthengelwe itruck elishasha umasipala, nine corruption kumasipala wase-NDZ. Ngiyaphinda futhi, wemajobe, wo okhoza yonke lento, ngoba kube kuthiwa uyayireporta yonke lento ngaba kunjena, kodwa inkinga yenu ni under i-umbrella yamasela e-ANC. Yingakho lo masipala wenza yonke le nonsense eyenzeka lapha e-NDZ, nixhaphaza abantu base-NDZ. Nikwazi kahle sizonigxoba lapha kumasipala wase-NDZ. Sawawina wonke amawadi owu-15, akusalanga neyodwa, onke owu-15. Ngiyanicela, ngiyanicela bantu bakhona lapha e-Underberg, eBhulwa, kuzoba seNkwezela, kuzoba seCrayton, yebo, ngingabe ngisho kahleni, kuzoba se eHlabeni, kuzoba seQulasha, kuzoba se eKilmon, yebo, sengisho nje amakhuze ewonke. Ngani zakwethu, isikhathi sifikile, umasipala sizowuthatha, umsebenzi nizowuthola ngoba nilenzile iqiniso. Sekushoda manje ukuthi siwuthathe umasipala siwubuyise kithi, njengoba ningenamandla lapho kumasipala wase-NDZ. Hayi ukuthi kwenzakalani, i-corruption egcwele kulabantu laba. Niyangizwa ngithini? Bese kuzoba i-district iHarry Gwala ephethwe umzamo onxumalo uZwide. Zwide, musa ukuxhaphaza abantu. Zwide, musa ukuxhaphaza abantu, abantu bomkhonto labo baxhaphazayo, Zwide. And sokwenza iqiniso lokuthi nalowo district kanye nomasipala wakhona sizokuthatha nxi. I-corruption iyanuka, uthule zwida, ukhulumi lapha kumasipala wase-NDZ, nawe kule district oyiphethe ibolile. Angithi niphethwe iqembu lamasela, i-ANC. Fune lale ngakini lezi indaba. We are sick and tired yokumasajana nabantu abenza i-rubbish komasipala. Ngikhuluma nje kanje iqiniso solenza, angikhulumi kuphela. Uthayela kunomoya nizowuthwala. Nci nci nasi. Bantu abangaphansi komasipala wase-NDZ, ngiyanicela ngani zakwethu, nibekezele. Isikhathi sesifikile. Nizokwazi ukukhipha lo nkosi yezwe uVezi oMM lapho. Okuyena ubhongoza orula kwasani. Ngicela simkhipheni maduzane. Majobe, nawe uzofela ukuthi useqenjini leli lamasela. Angikuzwanga okubi ngawe, angifuni ukukutshela manga, angikuzwanga okubi. Inkinga yakho uqhoqhozwa yilo nkosi yezwe uVezi. Awukwazi ukusebenza uyimeya. Angazi noma ukweya ngoba umuntu wesifazane or kwenzakalani, kodwa nje uVezi akakuthathi notice. Bese kuzoba uJabulani Mkwena enomzala wakhe uSondezi oHR. Sondezi, ngiyezwa kuthiwa ufuna ukufaka umzala wakho ebe yi-supervisor njengoba nixosha uluswazi. Ngiqedile, ngiyema lapho. Ningamasela, anusebenzeli umphakathi. 15 ward athathe umkhonto. Kodwa ke sizonikhombisa. Nxi nxi imfungu nkomgodo lesende la kweliphakade. Nizokubona okwabona uSawule eDamaseki. Ngiyanitshela. Ngiyema lapho. Ngiyeza nabanye omasipala, ngi-DM ngomasipala ngakini uma usebenza kwamasipala, ngizoke ngibahlaphaze. Sesikhathele manje. We are sick and tired. Umasipala wase-NDZ kanye ne-district yakhona iHarry Gwala, amasela, i-corruption iyanuka phushu. Sengiqedile, baba yini nabakwethu, niyalwazi udaba.